ngizogcina ngingasaniki lama links ama-episode kaCandice ngoba nihlulwa igama elilodwa elithi ngiyabonga kuphela nje. Ngisendele abantu abawu-49 ama-links kaCandice, abawu-49 ama-links kaCandice, but uyedwa kuphela umuntu obongile, which means abantu abawu-48 bahlulwe igama elithi ngiyabonga. Uyedwa kuphela umuntu othe uyabonga ebantwini abawu-49. Manje leyo nto ingiqeda amandla, iyangidiscourage leyo nto leyo. Ngiluze interest, ngizogcina senithi ngicela ama-episode kaCandice ngigcine ngingasaniki. Anikwazi ukubonga, ngizogcina ngingasaniki amalinki kaCandice. Uyedwa umuntu othe uyabonga nanko. Ufanele Phiwe nanko. Yabo. Say God bless you and your content. Yabo. Ngazi ngathi mina thank you, God bless you too. Kulo muntu kuphela ufanele Phiwe kuphela umuntu obongile ebantwini abawu-49. Yabo. Mina bafethu ngithatha isikhathi sami nginisendele inqaba ama-episode from part 1 up to part 187. Ubuke nje isikhathi sami. Now Candice part 1 to part, ubuke nje yonke lento le engisuke ngikusendela yona ukuthi iningi kanjani. Ubuke yonke lento engisuke ngikusendela yona ukuthi iningi kanjani. Ekugcineni ungasho ukuthi uyabonga. Angisho ukuthi uzokhokhe ngani, cha, ukubonga kuphela ukuze nami ngikhululeke ukuthi cha uyithole ngempela leyo nto. Yabo. From part 1 kaCandice up to part 187, up to part 187. Hayi ake niyifundiseni ukubonga bafethu. Angaze ngilo ngikhuluma kakhulu. Angisho ukuthi ubonga ngemali, angisho ukuthi ubonga ubhala nje ukuthi uyabonga kuphela. Kuyangikhulula nami lokho ngoba kungikhulula ngoba kufanele ngazi ukuthi uyitholile leyo nto. Yabo. Kungikhulula ekutheni uyitholile. Manje mawungabongi angi-understand noma awuyitholanga lo muntu ngimsendelile angangayithola lento. Hayi nifunde uku-appreciate abafethu. Musana ukuthi ebantwini abawu-49 kubonga umuntu oyedwa. La ngizogcina sengibaziba nalabo abanye abazobe sebengicela ama-links. Angishongo ukuthi kukhona into oyikhokhayo, ukhokhi ngisho isenti, ukhokha ngokubonga kuphela. Musana ukwacela ku-inbox ngoba wangeni ku-inbox. Maningi kakhulu athi omunye hayi ngizokunika inamba yami ye-WhatsApp. Awasendeki nge-WhatsApp maningi kakhulu. Iyodwa into ekwazi ukwahandlisha i-email kuphela, ngakuchaza lokho. Ngoba phela ukuba yasendeka ngabe ngiyawasenda nala kwi-comment section ngiwafake wonke awangeni. Lapha azofuna ukuthi ngiwasende kancane kancane one by one kanti manje isikhathi anginaso. Ayikho enye into ekwazi ukwahandlisha ngaphandle kwe-email. Stories of BT.